Isahluko sesishiyagalombili, Ihlakaniphile indodana yakho ngubani? Yamametheka kwagcala izihlathi imeneja yakwa-Young Dreamers Paradise laphaya ku-Grey Street eThekwini. Yayinamile ngoba kungolwesithathu lwesonto lokuphela kwenyanga, ngakho amakhasimende eyinyakanyaka esitolo. Ukungena kukangubane kulesi sitolo kwakusho ukungena kwemali ngoba izingubo zakhe zazikumemeza ukuthi nangu umnumzana odla kusali. Yambingelela imeneja yaseyibiza uFarouk ukuba azothengisela nasi isikhulu seTheku. Yavalelisa imeneja yagcina ngokuthi kuFarouk, umphathe kahle lo mnumzane Farouk, umnike akufunayo ngentengo ephansi kanye nentengo yendali yasentwasahlobo kanye nesaphulelo. Uma kukhona ukungagculisi mnumzane wami, ungangabazi ungibizi, mina ngilucansi lwenu maZulu. Wakuncoma ungubane ngaphakathi ukubona amandiya akhuluma isiZulu esiphilile, hhayi lento kafana kalo eyayimcasula ukuthi kabuyise. Wayenengwa ufanaka lo umngubane ethi uma abantu befuna ukukhuluma isiZulu basikhulume, basazi, basihloniphe njengezinye izilimi. Wayethi ngokweyisa ukuchwensa ukuba abezizwe baphule ngabomu ulwimi lwethu. Sebesele noFarouk, ungubane wakhipha ipheshana lezingubo ezithengwe zabekwa eceleni indodana yakhe ngemuva kokukhipha u-120 yokudiphoza. Walibuka leli lisidi uFarouk wasunduzela emuva izinwele ngesandla somnxele wathi, ungabe wena unguyise ka-Ituneja? Yebo Farouk, u-Ituneja indodana yami. Unendodana ehlakaniphile mnumzane ngubani? Isoka futhi. Ngazile nje ungena ukuthi kungena umlazi kwa-AA noma BB, hhayi imalukazi ilindelani emhosheni noma embumbulu. Ngingakutshela nje lingakangeni nasemnyango ikhasimende lami ukuthi liqhamukaphi. Uyamazi uDokotela Zondi, uDokotela Msomi noMmeli Zwane? Ngamakhasimende ethu asipesheli lawo. Indodana yakhe siyibeka kulelo zinga. Awusho uphuzani mnumzane ngubani? Okushisayo noma okuqandayo, okujwayelekile noma okungenayo ikhafeni. Akayinakanga le nkulumo yokuthengisa ungubane, futhi akazihluphanga ngokuba atshele uFarouk ukuthi munye kuphela udokotela kulaba bantu ayebasho. Wacela okuqandayo, wayesengena odabeni lwakho ngokuthi ngithanda ukuba ngazi ukuthi kungabe indodana yami isithengani manje. Akuyona inkinga leyo. Indodana yakhe ngelinye lamanoni amakhasimende. Ihlakaniphile indodana yakho, iyakwazi ukukhetha. Good customer Mr. Ngubane, I tell you. Kuyintokozo eyisimangaliso ukuthengisela umuntu onjengandodana yakho. Uyibiza ngegama into ayifunayo. Ivele ithi ngifuna leya LA gear usayizi 8, ihembe usmall, intamo 15 we-arrow kula mahembe alenga laphaya. Uthi lapho ukuletha ithi indodana yakho kubophe usho ukuthi malini. Akafani nalabo xhathawana abangena njalo esitolo bezothenga ngamehlo, noma abangena esitolo bakudilizise isitolo sonke sithi lapho sesiphasi isitolo bathi malini. Uthi lapho ubatshela imali bese bethi kudulile, noma bakhale becabanga ukuthi uzoyiphula intengo. Akukhona kwamdaphuna lapha mnumzane ngubani. Abantu abayaziyo indwangu abangena lapho. Ngiyethemba nawe uyokubona lokho. Ngenyanga edlule besinamakhasimende avela eChicago naseRome. Amangala ukubona ukuthi lesi sitolo sethu sifana ncamashi nezintolo eziphambili zaphesheya. Umehluko munye kuphela mnumzane ngubani, only one. Thina sinempatho kumakhasimende kanti nentengo yethu iphansi. Wanyomulula ibhuku lamasheke ungubane wasebhala usuku kwelinye isheke. Ladansa igilo lika Farouk ebona ukuphuma kwebhuku lamasheke. Wathatha wasethi, uma ufuna ukwenza isheke nanti igama lethu kuleli khadi lami. Esho enika ungubane ikhadi elibhalwe ukuthi Mr. Farouk VJ Moon Semi.
Best Salesman of the Year, Young Dreamers Paradise, 1969, A Grey Street, Durban. Kahle ukujaha kangako Faruku. Angizuqala ngibhale isheke ngingakaziboni izimpahla. Wena letha lapha izimpahla ngizibone bese ngihlela ukuthi ngizozikhokhela kanjani. Uqinisile mnumzane uNgubane, kungangcono ngizilande izimpahla. Kusho uFaruku esithela ukuyolanda izimpahla. Ngenkathi esasithelo kwafika intombazanyana yeNdiya esasibutubutu, isho ngobuso obusabhola obunechashaza elibomvu phakathi kwamashili ngenhla kwezinkophekazi. Yabhanyazisa amehlokazi lentokazi yasimnika isiphuzo sakhe esiqandayo uNgubane. Wayibuka le ndawo uNgubane. Yena wayengathengi neze kulesi sitolo ngoba kwakuyisitolo sabantu abancane abakhonze kakhulu ukugqoka amagama, hhayi impahla ethile. Futhi sasibiza lesitolo kunezinye izitolo, kodwa sidla nje ngokuthi sinezimpahla eziphambili kubantu abancane. Wayesabuka lezi mpahla ezidule kangaka ngenkathi uFaruku ebuya nelikhulu iphasela elalimboze esingenhla sonke sike Faruku. Wathi angayibeka phansi impahla uFaruku wathi kuyancomeka ukuthenga kwendodana yakho mnumzane Ngubane. Zonke lezi impahla zakhe ziphambili. Ungawuguduza wonke umlazi angeke uyithole ingane egqoka kanje. Uyabona lama jacket sasi-order amane kuphela. Elinye lathengwa isivakashi sendodana kadokotela Zondi lena efunda phesheya. Elinye lathengwa isivakashi saseJohannesburg. Kwathi elinye lathengwa ingane yemeya. Umfana wakhe watholela ukugcina ijacket. Leli akulona ijacket elifana nejacket eliyi-uniform yabafana basemkhambathini. Ngiyathokoza ukuzwa ukuthi umfana wami uyakwazi ukukhetha. Manje Faruku wase uthi nomfana wemeya naye wathenga ijacket. Ingane imeya ayinayo umfana. Usho ukuthi namantombazane ayayigqoka le jacket. Wahleka uFaruku echaya izandla wayesethi akuhluphi lokho Ngubane. Namantombazane nawo angayigqoka le jacket. Mina nokho bengisho imeya yasesiphingo. Bengingakhulumi ngemeya yaseThekwini. Akubheke leli hembe elakhethwa indodana yakho. Lenziwa ngochwepheshe bamantaliyane. Lezi zicathulo akazithenganga umfana wakho, wazibutha mahhala. Ungeke usithole isicathulo esinjena ngo-799 rand 99. Namuhla mnumzane Ngubane, njengomuntu ohamba ngezimoto zakubo, ngamthengisela lesi sicathulo mnumzane. Uhamba ngamotoni umnumzane Ngubane. Ngihamba nganansi iMercedes Benz phandle. Mercedes Benz, kubuza uFaruku enqokuzisa ikhanda ekhipha isandla ukuxhawula uNgubane. Bengazi ukuthi uhamba ngekilasi yemoto. Lezi cathulo zihambelana noMercedes Benz mnumzane Ngubane. Ngenqubo yalesi sitolo asibathengisele abantu abahamba ngamabhasi nesitimela izicathulo ezinjengalezi. Never. Asithandi ukulambisa izingane. Kulalwe kungadliwe ngoba nje umuntu ethenge izicathulo. Kahle-ke ukwanda ngengevu Faruku. Ngihlanganisele le mali ngazi ukuthi malini eseyikhokhile indodana yami futhi sekusele malini. Wathatha umshini wokubala uFaruku wawuchafachafaza wasekhipha iphepha ethi nanso-ke isiyonke imali mnumzane Ngubane. Ayiningi uma ukhumbula ukuthi indodana yakhe ithole impahla enjani. Njengamanje sekusele 1999 rand 99. Kukhula nje kancane uma uhlanganisa nentela. Uma ukuthatha manje ngizophula 4.99 bese indodana yakhe ithola namasokisi mahhala. Kanti ubaba yena singamupha nawa amaduku amathathu ngesihle noma nali ikomishi elibhalwe number 1 daddy. Cha, sengiyabonga Faruku. Sengicabange ukuthi akukuhle ukuba ngiyithathe le mpahla. Mina kuhle nginike indodana yami kube yiyona ezithathela impahla yayo. Phela siyafundisa Faruku. Kuhle ngimfundise ukuzenzela umfana wami. Uthini wena? Khona kuhle ukufundisa. Kodwa lezi zipesheli engikwenzela zona angiboni ukuthi uyophinda futhi uzithole. Ngithathe manje impahla. Ngizokhuluma nemanager ngizwe ukuthi ngeke yini kwenzele isiphulelo sika 9.99 rand. Kunjani? Ngiyocela leso siphulelo.
Cha, ungayi Faruq. Impahla mayilinde indodana yami. Yiyo ezokuza lapha izoqedela umsebenzi wayo. Ngibongile kusho uNgubane ephenduka eseyophuma ngomnyango. Wema uFaruq embuke engakholwa ukuthi uphume nebhuku lamasheke ingasalenzanga isheke uNgubane. Kusihlwa ekhaya uNgubane wasenabo bonke ubufakazi bokuthi indodana yakhe kayigcinanga nje ngokuntshontsha imoto esikoleni, futhi yayikhwabanisa imali akushe ukuyothenga ngayo imiswenko. Njengomuntu owayengaphathelene nemiswenko yezingane, wayexakwa nje uNgubane ukuthi owakwakhe ungenwe yini ukuba avumele ingane igqoke kangaka. Wayethuma ephawula umkakhe athi eziningi izinto ingane iziphiwa ngabangani. Wawumangaza uNgubane lomusa walaba abangani bendodana yakhe. Njengoba manje wayesenobufakazi, wafuna ukuba alwethule lolu daba kowakwakhe. Ngemuva kokudla ngoLwesithathu wasukumisa izingane wathi mazigeze izitsha. Wawumuzela u-Ihlakaniphile njengokwejwayelekile, kodwa uyise wangamnaka, wathi uMelodi uzozibeka izitsha kanti u-Ihlakaniphile uzoziqoqa azifake emshinini azigeze ngomshini. Wathula uMamthimkhulu emangala ukuthi wenzani umnyeni wakhe eguqula inqubo yekhaya engazange ayixoxe naye. Ngokuthukuthela wacela uxolo kuNgubane bese beya esitadi. Sebesesitadi uMamthimkhulu wathi angazi ukuthi ungenwe yini bafana. Selokhu kwenzeka leya ndaba yasesikoleni kungathi wena usuhleli phezu kuka-Ihlakaniphile. Lokho ngeke kulunge bafana. Abantwana bami abazona izingelosi, benza amaphutha njengazo zonke izingane. Mina angiboni ukuthi kuzothi ngoba ingane yenze iphutha bese wena uhlala phezu kwayo kungathi ibulale umuntu. Akabulalanga muntu u-Ihlakaniphile. Lento oyenza namuhla yokuba uMaxakusha angabe esenza umsebenzi wakhe wokugeza izitsha iyangixaka bafana. Kanti isisebenzi singesokwenzani uma kuzosebenza izingane zami? Ngiyabonga ukuthi ungibizele lapha esitadi ukuze sizoxoxa Mamthimkhulu. Mina nawe sikudinga kabi lokho. Njengoba sesiqalile ukuxoxa, ngizocela ukuba ungiphe isikhathi eside nendlebe ende ngoba kuningi ekufanele sikulungise lapha ekhaya. Kulungile masixoxe bafana. Mina ngithanda ukwazi ukuthi iyodlula nini indaba ka-Ihlakaniphile nendaba yemoto kaMiss Hawkins. Angiboni ukuthi izophela kalula leyo ndaba ngoba kwayithatha isikhathi eside ukuba ingene. Thina nawe kukhona lapho saphosisa khona. Kukhona indawana eyasicashela zasiphunyuka izingane zethu, kakhulu u-Ihlakaniphile. Ngaphandle kokuntshontsha imoto kaMiss Hawkins, u-Ihlakaniphile ingane yami ayintshontshanga imoto kaMiss Hawkins. UMiss Hawkins nguye onike ingane yami izikhiye zemoto. Wayethi mayenzeni ngezikhiye zemoto ingane. Lokhu kugabisela izingane zethu ngezimoto bese kuthiwa zintshontsha izemoto. Angikuthandi neze. Uma konke ukwenza kwakho kuncike ekutheni u-Ihlakaniphile wantshontsha imoto kaMiss Hawkins, kungathi ayikho lento obambelele kuyo bafana. Mamthimkhulu, ngizocela ukuba ungangibizi ngobafana. Mina sengikubiza ngoMamthimkhulu, nawe ngicela ukuba ungibize ngoNgubane noma ngoMbovu. Ukubiza abantu ngamagama ngokwezingane zethu nabantu abancane. Thina abantu abadala kuhle sibizane ngezibongo. Sibizane ngezibongo ngoba kwenze njani? Kwenze njani bafana? Wavuka inja ebovu nje kungenzeke lutho. Uthi singahlala iminyaka eminingi kangaka sibizana ngamagama bese kuthi namuhla uthi izingane mazigeze izitsha mina mangikubize ngoNgubane. UNgubane uyinyanga yini? Kungathi uzama ukufundisa izinhlanzi ukuthi kubhukudwa kanjani. Usuphuzile bafana. Ngeke kusenzeka kalula lokho. Uyazi ukuthi umuntu engena lapha engacabanga ukuthi kade ukini eshowe bakutshela ukuba ufike bese uba ngungqongqoshe wezemithetho. Ngizocela ukuba uyeke lento yochuku bafana. Izingane mazizizwe ezikhululekile lapha kwabo. Yehlulekile inkululeko Mamthimkhulu. Uma into ihluleka kudingeki ukuba silokhu siyiphoqelela. Njengamanje u-Ihlakaniphile unenqwaba izingubo esingazi ukuthi ziphumaphi. Kade ngangikhononda ngalezi zingubo zinokuthanda kangaka umswenko kungathi izingane ziyasebenza futhi zihola kahle. Yini embi uma ingane ifuze mina bafana? Kubi konke.
Izingane make zikwazi ukweswela ukuze zazi ukuthi imali itholakala kanjani nokuthi zikwazi ukuzibamba. Lento yokuthi sikhohlise izingane ngokuthi umhlaba uyozinika konke ezikufunayo ukuziloya izingane zethu lokho. Izingane zethu mazingabi yithi. Thina nawe sifundile, sinemisebenzi emihle. Zona mazazi ukuthi azifundile, azikabi nayo imisebenzi emihle. Kuzothi mhla zasebenza zaba nemisebenzi emihle bese zizithengela izinto ezizidingayo. Make sizime okwamanje. Angazi ukuthi uhlushwa yini wena bafana uma izingane zami zithola izinto ezizidingayo. Anginakuhlala ngithule izingane zami zihlubule ngoba ngithi azisebenzi. Zizothi zingasebenza bese ziba nokugqoka. Ungazibona izingane zabantu lapha phandle ukuthi zigqoka kanjani. Izingane nje zosomabhizinisi abangafundeni okutheni zinama-akhawunti ezitolo eziphambili. Ezami izingane awuvumi ukuba zigqoke kulezi zitolo. Ufuna ukuba zigqoke opomu kungathi izingane zasemafamu, izingane zakini empaphala. Akuzona izingane zasemafamu lezi. Akusho wena mamthimkhulu. Kusho iwardrobe ka-Indonesia efana neyabakhangisi bengqephu. Kukhuluma nane-akhawunti yakhe yezingubo laphaya kwa-Young Dreamers Paradise. U-Indonesia uthenge izingubo ezimbalwa kodwa ezibiza ngale kuka-3,000. Kahle ngamawala bafana, noma kuthiwa ngiyisehluleki ekuqoqeni izingane zami, ngiyazazi izimpahla ezithandayo nazithengayo u-Indonesia. Akanazimpahla azithenga laphaya kwa-Young Dreamers Paradise ngaphandle kwalezi engike ngimthengele zona kanye ngokhisimusi noma kungusuku lwakhe lokuzalwa. Ukube kunjalo ngabe asikho kulolibishi esikulo, kunganjani simbize? Kulungile mbize. Kusho umamthimkhulu iminwe yakhe isilokhu inyakaza ubala imikhombisa ukuthi isibambelele ukubuyela ekuchafazeni ikhompyutha. Wanyamalala uNgubane wasebuya no-Indonesia wamkhombisa isitulo. Kwathi lapho esehlela u-Indonesia ebheka phansi, uyise wayesethini, "Sibone kufanele ke sibonisane ngezintwana ezithile ezincane lapha Itho. Ngiyathemba uyamazi uFarouk VJ Moonsmay wase-Young Dreamers Paradise." Wabheka unina u-Indonesia wayesethi, "Angimazi baba, angiwazi amandiya. Ngiye ngizwe nje ukuthi abizana ngoFarouk, oMohammed noSadek, kodwa angimazi onguFarouk ngempela. Kwakubi ukuthi wena awumazi uFarouk VJ Moonsmay ngoba yena ukwazi kahle. Ngiyena owakuthengisela lawa ama-LA gear othi wena wawaphiwa ngumngani wakho. Unamanga, akazange angithengisele ama-LA gear mina uFarouk. Lingangidakelwa mina leli ndiya. Mina ngizoxabana nalo uma lihamba lisukela abantu." Kusho u-Indonesia ngezwi lokubhonga eliphelezelwa ngokufutheka kanye nokujuluka. Ukufaka isandla sakhe sobunxele ngaphansi kwehembe ezibeleni kwamenza wabukeka santandane edinga ukuvikelwa. Wanyomulula ilisidi ubafana, walinika unina wathi, "Nanti ilisidi athenga ngalo ama-LA gear u-Indonesia. Isandla sakhe lesi esasayina laphaya phansi. Lokhu ngubufakazi obugcwele bokuthi u-It udlala ngathi wazithenga leziya zicathulo akaziphiwanga." Ekubona lokho umamthimkhulu wasukuma wasondela ku-Indonesia esethukuthele wathi, "Yini ungenze isilima Itu? Kanti lezi zimpahla ohlala uthi waziphiwa wazithenga. Yini lena ungenza yona ifi? Khona ngaziphiwa lezi zimpahla. USusan wangipha imali ngase ngithenga lezi zimpahla ngaleyo mali. Nguye owathi ungipha le mali ukuba ngithenge lezi zimpahla. Kulungile mangimfunele ngizwe ukuthi wakunika malini, wakunikelani lo Susan le mali engaka." Kusho umamthimkhulu ethatha ibhuku lakhe lezinombolo zocingo. Wathi lapho eluphakamisa ucingo wamkhuza uNgubane wathi, "Ngizocela ukuba ungamshayeli uSusan.
usengaphuma u-Isethunjini ngizokutshela ukuthi le mali ivelaphi. Lezi mpahla lezi ebengikhuluma ngazo azithengile u-Ithu nginamaphepha azo. Ngibona sengathi singaxoxa kangcono sisodwa ingekho lengane lapha. Awu, yazi yasihlaza ingane. Kanti izingane zinjani? Mina angisazi ukuba ngingasazi uma kunje ngubani. Kanti umuntu angaze enzeni ezinganeni ukuba zaneliswe. Kulungile makahamba ayofunda khona uzongitshela ukuthi kanti kwenzekani emzini wami. Ngathi ngibhula lokhu kwaqhamuka lokhu. Hamba uyofunda sokubiza futhi ukuba uzochaza uma kukhona okuvelayo. Esephumile u-Isethunjini babhekana ongubane kwasekuqala umamthimkhulu wathi, kanti kwenzekani ngubani? Kwangathi sengiyadideka nje. Kubi mngami, kubi. U-Isethunjini useyiqedile imali kaMaxakushi. Nawa amaphepha akhombisa izingubo ezedlulile ku-3,000 aphezu kokuzithenga. Nami angazi ukuthi malini ayintshontshile, kodwa kuyacaca ukuthi sekuphele iminyaka emine u-Ithu edamane ekhwabanisa imali kaMaxakushi. Uma nami ngibheka emuva ngingathi u-Ithu waqala kudala cishe eminyakeni emine edlule ukuba ngumuntu osephiwa izingubo ngamantombazane athile. Sekuyacaca ukuthi la mantombazane akhuluma ngawo nguMaxakushi. Angiyikholwa lento. Angathini u-Ithu ukuthi aze ukuthi ugogo Maxakushi uthele kanzima bese muphuca lokho okuncane anakho? Angiboni nje futhi ukuthi uyithola kanjani le mali kaMaxakushi u-Ithu. Uyithola kalula. Kule minyaka emine endlule nguye kuphela u-Ithu obesebhalela ugogo, kube nguye futhi othumela leyo mali emzimkhulu. Ukhiye weposi usihlala kuye. Nguye ofundela ugogo izincwadi ukuthi lapho ugogo ethumela imali kube nguye u-Ithu oyofunda incwadi ebonga leyo mali. Kusobala ukuthi ufunda into engekho. Kule nyanga edlule ugogo uthumele 200, u-Ithu wanyomula u-80 wathumela 120. Kuthe esafunda incwadi wabonga 200. uMaxakushi umbhacile u-Ithu ngoba leyo ncwadi ifundwe nguMadlungwane. uMadlungwane ufunde 120. Nami ngiyabona le mali engu-120 esencwadini esikhundleni sika-200. Ukuze izingane zingalambi emzimkhulu ngase ngithumela omunye u-200. Ngithe lapha sengiphenya ngahlangana nalamaphepha mamthimkhulu. Yiwo ngofakazi bokuthi u-Ithu useyiqedile imali kaMaxakushi. Awu ngubani, kanti nihleli nendaba enkulu kangaka ningangitsheli noMaxakushi? Kungathi ngiyaphupha ukuthi izinto zingenzeka iminyaka emine emzini wami ukuthi umnyeni wami esezazi angangitsheli kodwa benze iminyelela yokuphenya nesisebenzi. Akukwazi ukwenzeka lokho. Uthi wena waqala ukuphenya ngenyanga endlule. Pho wawungangitsheli ngani sonke lesi sikhathi ngubani? Uma usungitshela manje uthi mangenzeni mina? Yini eyenza ukuba uMaxakushi atshele wena kanti yimi obhekene nezingane lapha ekhaya? Uthi uMaxakushi wazama kaningi kodwa wangamnika isikhathi sokuba akhulume nawe. Sengiyabona manje. uMaxakushi lo usekhuluma ahlele nawe manje ngoba mina ngingenesikhathi sezingane zami. Kusho ukuthi uMaxakushi lo usethathe indawo yami manje ngoba mina ngingasenasikhathi. Useyisekela lami, yikho esenza umfelendawo wonye nomnyeni wami phezu kwengane yami. Kahle mngami, masingayigudli le ndaba ka-Isethunjini. Sizohluleka ukuyixazulula le nkinga uma sikhipha u-Isethunjini ezithebeni sifaka uMaxakushi. Indaba esemqoka ngeka-Isethunjini hhayi ekaMaxakushi. Kuwe kulungile ukuba uMaxakushi angeqe mina nkosikazi yalapha ekhaya ayohleba ngezingane zami kuwe, bese phuma nezindaba zalapha ekhaya eyozifafazela kuwonke umzumkhulu osemlazi. Akabongi uMaxakushi ngakho konke engimenzela kona. Kimi uthi kuhle konke. Kuwe uthi u-Ithu ukhwabanisa imali yakhe. Ungayisebenzi ungayini? Ungayisisebenzi ungayini? Wakuzwa ungubane ukuthi owakwakho useyafuthelana ngale ndaba kaMaxakushi. Engasayikhulume ka-Isethunjini, wamuze emunyuka eshelena wazibonela ungubane ukuthi inkonyane isiwuchithile umuthi. Wayesazi ukuthi uma kunje kuzodingeka yena ngubane ndini azisonge aphume kule ndaba ngoba akukho
ukuhlalela manje uMamthimkhulu. Wakhumbula ukuthi kuzodingeka ukuba ake ashayele eHolidays Inn ezwe noma izivakashi zakhe zasemsebenzini sezifikile yini. Wayengayikhohliwe le ndaba, wayeyazi, kodwa wathi kuhle aqhube izindaba zomuzi wakhe kuqala. Kwakungasekho ukuqhuba uma umama wekhaya esenje. Ekubona ukuthula uMamthimkhulu wathi kulungile, kwenziwa ngokungabi nasikhathi kwami ukuba angangitsheli mina uMaxakusho ngale ndaba. Nginaso-ke isikhathi namuhla, makeze lapho uMaxakusho azongitshela ukuthi malini eyathathwa ngu-Itu, bese ngimtshela ukuthi wayethuleleni sonke lesikhathi. Wenza iphutha mkami uma uyithatha ngamawala le ndaba. Lena yindaba yokuthathwa ngobunono njengoba isinamapha napha isinje. Beka umoya phansi bese siphindela kulombiko ebengisawuthula. Bengingaqedi ukubikela. Angiboni ukuthi kusazongisiza ngani ngibe ngumva kwezinye emzini wami. Yinye into ezongisiza manje ukuba ngicacisele uMaxakusho ukuthi yimi ophethe izingane, yimi owamqasha lapha ekhaya, yimi futhi oyolungisa noma yini eyoniwa izingane zami. Cha bantu, ngiyakwenqaba ukuba ngigudlulwe kwengiyikho lapha ekhaya. Kungabe akwenziwa lutho? Uphi uMaxakusho ngimtshele ezakhe? Kusho uMamthimkhulu esukuma ukunyomula ucingo, esithatha isigubhu socingo esikhiyela kukhabhinethi yakhe. Wasukuma ungubane efuna ukunqanda ukuba angalukhiphi ucingo ngoba wayelindele izingcingo ezivela kwaHoliday Inn. Wehluleka nokho ukuba awaphimisele lawo magama kumkakhe. Wambuka umkakhe ephuma, wamubona noma esebuya elandelwa nguMaxakusho, naye walandela ugogo Maxakusho. Ungobane wayenamahloni ngoba wayazi ukuthi wehlulekile ukumvikela uMaxakusho kowakwakhe. Wayazi ukuthi njengoba esenje uzokhwela adilike uMamthimkhulu ashiye angalazi. Wafisa ukusho utho olwalungamduduza ugogo, kodwa koma amathe. Waphenduka ungubane waphuma endlini wangena emotweni yakhe wayishaya yazula ibheke eHoliday Inn. Ngemuva ekhaya kwakucinene utshumo lapha esitadi. uMamthimkhulu wayephezulu kaMaxakusho emdida ngentululwane yemibuzo ephelezelwa nayindida yezinkonono nezexwayiso. Wahlala umuntu omdala ethule ephendula nje lokho okwakuqondile. Lokhu thula kukaMaxakusho kwamthonya uMamthimkhulu, waqala ukubohla. Wathi esuka wakhipha ibhuku lakhe lamasheke wasethi, ngingumuntu ongakuthanda ukukhuluma Maxakusho, bengithi nawe uyangazi. Mina ngibona ukuthi ngoba nakhu nawe awazi ukuthi malini eyathathwa ngu-Itu emalini yakho kule minyaka emini, ngizothi wathatha imali engu-R70 ngenyanga iminyaka emini. Lokhu kwenza ukuba imali yakho ngonyaka ibe ngu-860 ngeminyaka emine ibe u-3440. Mangithi ngeleka inzuzo ka-200 kule mali, isamba sibe ngu-3640. Kunganjani ukuba ngihlanganise imali yakho yale nyanga kanye nemali yenyanga ezayo okuyimali yenothisi bese ngikunika u-5000? Cha mama ka-Itu, mina angiyidingi le mali. Into engiyidingayo ukuba silungise izinto ezonakele ekhaya ngendlela yesintu. Imali ingeke ibuthenge ubuntu bethu lobu obusaphalalayo. Kuhle sibone ukuthi ingane iphambukaphi bese silungisa lokho. Nami ngezami lezi zingane zakho. Uma ziphambuka lezi zingane kufanele nami ngikhathazeke ngokuphambuka kwazo. Mina nginakukhululeka uma ngazi ukuthi le mali ngiyithola ngokuthengisa ngekusasa lika-Itu nisho. Ngikhathazeka kabi ngokukhula kwale ngane okukhombisa ukuthi uma iganqadwa iya ekudeni. Maxakusho muso ukuzihlupha ngezingane zami. Indlovu ayihlulwa ngumboko wayo. Ngeke neze zingehlule izingane zami. Wena njengamanje sale usuyoqoqa izingubo zakho. Ngizokuhambisa esiteshini eMgungundlovu. Isitimela sakho siphuma ngo-11:15. Uma sikushiyile ngosijaha ngikubeke lapho sisifica khona. Nansi imali yakho. Ngiyayibonga inkonzo yakho Maxakusho. Kwakumnandi sihleli kule minyaka. Kodwa njengoba sekunje sesikwahlukaneni
Sisi sekwahlukaneni kwezindlela. Ngizolithenga ithikithi eMgungundlovu futhi ngikunike nemadlana yomphako sesihambe. Nami ngiyabonga mama Isethunjini, kodwa angiboni ukuthi sengingaphuma kanjena ekhaya ngingasavalelisanga nakumnyeni wakho. Kunganjani ngihambe kusasa ngivalelise nawo kwabakithi lapha eMlazi? Ukuvalelisa kwani lokho kumnyeni wami? Wena weza ngami lapha ekhaya, awuhlangene nalutho nomnyeni wami. Cha, anginakukunika ithuba lokuba wazise wonke umzimkhulu oseThekwini ukuthi uhamba ngoba u-Ithu ethathe imali yakho. Ngithanda ukuba wazi kahle futhi maxa kusho ukuthi uma ngike ngezwa ukuthi umzimkhulu olapha eMlazi uhamba ukhuluma ngengane yami, kosha izikhotha. Mina ngiyobopha umuntu okhuluma ngento angeke abe nabo ubufakazi bayo. Hamba uyoqoqa yonke impahla yakho, ngizokulethela amanye amabhokisi ongahle uwasebenzise. Wanwabuluka uMaxakusho kungathi usephapheme ephusheni elibi. Yonke inkonzo yakhe eminyaka emisha ye-15 wayengakaza acabange ukuthi ingaphela kabuhlungu kangaka. Wayelithanda ikhala kwaNgubane futhi kukhona ukuzwana okuyinqaba phakathi kwakhe noMelodi. Ukukhumbula kwakhe indaba kaMelodi kwamenza ukuba amkhuze umamthimkhulu kulento ayeyenza. Kodwa watholakala ukuthi akasezwa lutho umnini ekhaya. Wadonsa imithwalo yakhe engemingakhi uMaxakusho wayifaka kumasuthikesi amabili. Izinto ezincane wazihlohla kumabhokisi amabili. Kwathi kushaya ihora le-11 wayengena umamthimkhulu eMgungundlovu. Bahamba yonke indlela lena abaxoxi labo mama. Wake kwathi nje sebezofika ngaseMgungundlovu, uMaxakusho wacela ukuba umamthimkhulu ake akhulume noMelodi ngendaba yabafana ngoba uMelodi unezingxaki athanda ukulekwa kuzo. Walalela nje wangaphendula umamthimkhulu. Walibonga ithikithi uMaxakusho kanye nemali yomphako wase engena esitimeleni sasuka engasavalelisanga umamthimkhulu. Ngenkathi bengena eMgungundlovu umamthimkhulu uIsethunjini yena wayephuma eThekwini ngesitimela esibheka eShowe. Isimo ekhaya sasimphoqelela ukuba alwe noma abaleke. Wathatha lena eyokugcina yamajaqamba indlela ngoba yiyo noyisa ayelwa ngayo. Wathi ephuma unina ehambisa uMaxakusho eMgungundlovu, naye uIsethunjini wayemlandela esiteshini eThekwini. Wayeke athola izincwadi eziphuma kuhlanganisani noma wayengalokhothi axoxe ngalezo zincwadi. Wayengazi ukuthi bahlalaphi ohlanganisani eShowe, kodwa ukweswela umfowabo kwakwenza ukuba azakhele isithombe esihle ngezingane zakubo ohlanganisani no-Uzithelile. Izithombe ababemthumele zona ohlanganisani wayengazivezi ngoba zazingacacile kahle futhi zitshengisa ukuthi ngezasemafama. Abanini bazo babecutha bakhombe ngeminwe emoyeni uma bethatha izithombe. uNgubane yena wabuya ngesikabhadakazi eHoliday Inn wafica bonke sebelele. Naye wazishutheka ecabanga ukuthi konke kusahamba njengohlelo kanti akabuzanga elangeni. Ekuseni wehla waya ekhishini ethi uzothola ikomishi yekhofi elishisayo elenziwe nguMaxakusho. Amahabulo angayizolo ayelidinga kabi ikhofi. Waphuthuma ekamelweni likaMaxakusho ngoba ethi mhlawumbe uselwe. Umnyango kaMaxakusho wawugengelezile kubonakala useza ukuthi akuqoqiwe kahle ekamelweni. Wathi esephakathi isimo samawodilophu kanye nezinsalela zokupakisha zasho ukuthi akasekho uMaxakusho. Wavala amehlo ngesandla uNgubane wenqaba ukukholwa ukuthi uMaxakusho wayengasekho. Noma wayemazi umkakhe wayengacabanga ukuthi ukubashiya bobabili izolo wakuzale le ndaba. Akazanga noma aye kumkakhe noma ayokwenza ikhofi ukuze acabange kahle. Wawubuyisa umnyango wabuye wawuvala ukuze abone kahle ukuthi uMaxakusho akasekho ngempela. Waphindela ekhishini, wathinta ikinobho yeketela wasehlala phansi. Kwathi lapha amanzi esehuba wafuna inkomishi yakhe yekhofi. Wavula amakhabethe amathathu andubayo ithole.
nokufuna ikhofi noshukela kwamthatha isikhathi ngoba wayengasazi ukuthi izinto zihlalaphi lapha ekhaya. Walibuka iwashi wabona ukuthi kufanele ukuba sezivukile izingane. Wayengakuzwa ukunyakaza emelweni azo nokho. Ukuphuza ikhofi kwamswabulisa, wasibona manje isimo. Kwamkhanyela ukuthi makube uMaxakushe uhambe ngayizolo ngoba wayengeke akwazi ukuvuka ahambe ekuseni nazo zonke izimpahla zakhe. Iminyango emekamalweni abantwana yayivaliwe kusobala ukuthi babesalele. Waqala uMelodi wamvusa. Wathi angaphendula uMelodi wasemshiya wayovusa u-Ithonisia. Umbhede ka-Ithonisia wakulandula ukuthi kuke kwalalwa kuwo. Ezinye izingubo ezazisembhedeni zabika ukuthi zona zisalile ngenkathi ezinye zingena indlela. Waphenya izingubo zika-Ithonisia wawuthola umkhondo wokuthi u-Ithonisia naye uhambile. Akazange ungubani ukuba laba bantu babehambe nini futhi bayaphi. Wakhumbula ukuthi uDr. Thathezakhe Mdlaloso wayemeluleke ukuba andise isikhathi asichitha nomndeni wakhe. Ngokuhamba kwakhe aye eHoliday Inn, nakhu manje wayesehlangabezana nendaba yokuthi ingxenye yomuzi wakhe kayisekho. Wakubona lokhu njengecala lakhe ungubani. Akekho owayengamsiza kulokhu ngaphandle kukaMamthimkhulu yena owayekhona ekhaya. Yayingekho nokho indlela yokuba aye kuMamthimkhulu ngoba phela wayesethe naye ngubane ndini useyazingena izindaba zezingane kanye nendaba kaMaxakushe. Ngenhlanhla kwangena uMamthimkhulu ethi uzovusa u-Ithonisia. Wathi lapho efica umnyeni wakhe waphenduka masisha engasabhekanga ukuthi u-Ithonisia usevukile noma qha. Okuncane akubona kumkakhe kwamtshela ungubane ukuthi angalokothi azame ukumkhulumisa. Uma izinto zinje wayesazi okangubane uthi kuhle avale owakhe umlomo. uMamthimkhulu yena waya kuMelodi wafika wambikela ukuthi kuzofuneka ukuba ageze masishane ngoba uzozenzela ukudla enzele nomfowabo ngoba uMaxakushe usehambile. Kwathi lapho uMelodi ezama ukuthola ukuthi kungabe uyephi, uMamthimkhulu wamtshela ukuthi makaneliswe ngokuthi uMaxakushe uhambile, angalokhu ebuza izindaba eziningi. Nembala-ke wenza njengoba etsheliwe uMelodi, kodwa exoka ukungezi kuka-Ithonisia ekhishini. Wathi lapho ebona sekusondele isikhathi wathi makayolunguza ekamelweni lomfowabo. Kwamethusa ukubona ukuthi owakwaba akekho. Wasephonseka kunina ememeza ukuthi akekho u-Ithonisia. Nonina waphonseka naye ekamelweni. Wayiguduza yonke indlu efuna ukuthola ukuthi ungaba akekho yini kwezinye izindlu u-Ithonisia. Le mizamo kayibasizanga, kodwa yakugcwalisa ukwazi ukuthi u-Ithonisia wayengekho lapha eThekwini ngoba wayethathe umthanyana wezingubo zakhe. uMamthimkhulu wayengakholwa ukuthi u-Ithonisia wayesengaze athuthe yonke impahla yakhe aphume ashaye etshani udadewabo engazi. Wamphenyisisa ngalolu daba uMelodi ukuthi wafunga wagomela uMelodi ukuthi yena akazi lutho ngaphandle kokuthi ubonile bembiza oyise nonina u-Ithonisia ngayizolo. Washo nokuthi wamuzwa ehumuza njengokujwayelekile owakwabo, ethi yena usekhathele ukuba inkukhu yasehhokweni. Wakhumbula futhi ukuthi kuwumuza wayeke wavalelisa ku-Ithonisia, kodwa owakwabo wacabanga ukuthi uvalelisa ngoba eseyolala. Melodi, kusho uMamthimkhulu, kusobala ukuthi umfowenu uhambile. Nami angazi ukuthi uyephi, kodwa kuyacaca ukuthi udubile njengoyise. Ayikho nami into engingayenza uma abantu bakwangubane beduba. Kulungile, wena uzoya esikoleni ungasho lutho kubangani bakho noma kothisha ngale ndaba. Yimi engizoshayela ucingo esikoleni ngembiki. Mhlawumbe sothi sibuya ntambama uzobe selapha owakweni. Kuzombutha ukuhlwa. Ayikho indawo u-Ithonisia angaya kuyo. No Melodi wathatha indlela elula yokuba enze njengalokhu wayesho unina. Akummangazanga ukuzwa imoto kayise seyiduma ihamba ngoba wayezazi lezo zimpawu ezibika ukuthi sekubhekenwe ngamehlo abomvu lapha ekhaya. Wasala yedwa nendlu uMamthimkhulu. Washaya ucingo wabikela abasemsebenzini ukuthi ngeke afike ngesikhathi ngoba isisebenzi sakhe asikafiki kade sivakashile. Waphuzaphuza iziphuzo zezithelo waseluthengisela
waselungisela ukuba aye emsebenzini umamthimkhulu. Wafika emsebenzini esethibe ngaphansi komusa owawusemboza sonke isimo sakwakhe. Laphaya eshowe isitimela sangena ekuseni ngesikhathi sendonsa. Iningi labantu abehla babelinda khona lapho esiteshini ukuze kuthi kusa bathole izinto zokuhamba baye ezindaweni ezisemaphandleni. Naye u-Isethunjini walindela khona laphaya esiteshini. Kwathi ngehora lesishiyagalolunye wafuna into eyayingamusa esikoleni i-Wallet B Vilakazi High School. Wayengazi ukuthi uHlanganisani no-Uzithelile bahlalaphi. Wayenekheli lasesikoleni kuphela. Wacela ukuthi itekisi limbeke esikoleni. Ngokufika kwakhe esikoleni wacela ukubona uHlanganisani ngubani. Ngenxa yemithwalo eyayiphethe uthishanhloko wesikole wambuza ukuthi ungowakabani, kuphi. Wakusho futhi uthishanhloko ukuthi akazuvumela ukuba athathe uHlanganisani esikoleni ngoba umatasatasa uHlanganisani lapha esikoleni. Esefikile uHlanganisani babingelelana ngenkulu intokozo ayeyenziwa ngokuwazana ubuso nobuso ngemuva kokubhalelana isikhathi eside. Wayibona le njabulo uthishanhloko kwase kuba nguye ophuma necebo. Wabaluleka ukuba u-Isethunjini afunde kulesi sikolo ngalelo langa. Bese kuthi ntambama ahambe noHlanganisani no-Uzithelile baye ekhaya. Wacela-ke uHlanganisani ukuba balibeke ehhovisi likathishanhloko isithikhethi lika-Isethunjini kanye nebhantshi lesikhumba. Wavuma uthishanhloko wasebanika nemvumo ebhaliwe etshengisa ukuthi u-Isethunjini ngubani oyisivakashi sikaHlanganisani no-Uzithelile. Unemvumo yokuba abasemakilasini ase-Wallet B Vilakazi High School izinsukwana. Ekilasini zakuthokozela izingane ukubona u-Isethunjini owase ethiwe igama lika Vikizitha nguHlanganisani. Naye uVikizitha wazizwa esekhaya ekilasini lezingane ezifana naye. Lobu vezandlebe bakhe eDurban West High School babumenza agqame njengezinye elephukile. Wonke amehlo embuka sakumangala. Kwakuthi uma kukhona okuhle akwenzile kunikezwe izingane ezimhlophe, kanti uma kunento embi eyenzekile kusolwe yena Vikizitha nabanye abampisholo. Naye wayekwazi lokho. Kwakumphatha kabi uma enye yezingane afunda naye ishintsha umoya ngoba wayazi ukuthi ikilasi libuza yena kuqala noma lisole yena. Kuyothi lapha kukhulunywa ngobugebengu, ubumpofu, ukungazi noma ubusela kubuzwe yena ukuthi banjani abantu basemlazi kulezo zinto okufundwa ngazo. Babethi lapho othisha sebefundisa ngentuthuko ngezomthetho ngolwazi babhekise kuzihlobo noyise bezingane ezimhlophe ezikhona lapha ekilasini, noma bakhulume ngabaholi lezi zingane ezibaziyo noma ezisondelene nabo. Babengalokothi othisha abamhlophe bakhulume ngabaholi abamnyama. Yonke into ayeyifunda eDurban West High School u-Isethunjini yayikude naye. Amaqhawe, izindawo, amahlaya, izimpilo nemifanekiso yayingeyona eyakhe nabakubo. Yonke into eyayisezincwadini yayingeyona eyempilo yakhe. Ngakho imfundo wayimingilida kabuhlungu. Kuthi esemingilidile athole ukuthi kayimsizi ngalutho. Wallet B Vilakazi High School wazizwa yena naye wonke umuntu emukelekile. Wasibuka isithombe sikadokotela Wallet B Vilakazi ngasehhovisi likathishanhloko. Wakhumbula zonke izithombe zabelungu angabazi eziseDurban West High School. Udokotela Wallet B Vilakazi wayefana nje nobaba basemlazi, engumuntu phaqa. Nesithombe sikadadewabo kadokotela Wallet Vilakazi, u-Ivy Benedict Vilakazi, owaba ngenye yezingqalabathu ebunesini, samthatha u-Isethunjini wazizwa esekhaya kulesi sikole. Wamangaliswa inhlonipho yezingane ezaziyinikeza othisha emakilasini kanye nemfudumalo eyayisemakilasini, uhleko oluphezulu nokunqamkisana phakathi kothisha nezingane kuphezulu. Kwathi nje esefundisa uthisha
shelakazi zikhali izingane zisho ukuthi azimuzwa uthishelakazi. UHlanganisani wathi, angikusize thisha, ngicela ungiphe ushoki. Wamnika uthishelakazi wasihlala phansi. Walithatha ikilasi uHlanganisani ngokubhala umusho wathi ikilasi aliwufundi. Wacisha igama elilodwa wasethi maliwufunde futhi umusho ikilasi. Wathi eqeda wayesesonga lesi sifundo sakhe uHlanganisani. Zajabula izingane ngoba zimuzwe kahle. Uthishelakazi zikhali wathi naye wayesho lokho okushiwo nguHlanganisani, kodwa zamphikisa izingane zithi yena ubecashisa kanti uHlanganisani ubechaza kahle. Lesi sifundo senza ukuba uEuthanasia azibuze ukuthi yini yena wayengeke nje athi akezwe kwesakhe isikole. Wakhumbula ukuthi yena wayengahleki ekilasini noma esikoleni, wayehleka kuphela uma esemlazi. Yebo, khona zazikhona izingane zabelungu ezazisho ukuthi azizwa, kodwa ezabantu namandiya zazidla ngokuthula nokumingilida nje ezikunikwayo. Kwakumkhanyela ekilasini ukuthi uHlanganisani wayeyisilomo. Wakhumbula ukuthi kulokhu yena afunda kulezi zikole zabelungu akakaze abone ingane emnyama eyisilomo ekilasini. Ubulomo nodumo nobuhle kwesabo isikole kwakungale kwebala. Abangemhlophe babegqame laphaya emidlalweni kuphela, nakhona kwakudingeka ukuba benze kakhudlwana kunabamhlophe ukuze bamukelwe njengabaholi kuleyo nkundla. Kwathi ngedina baphuma oHlanganisani no-Uzithelile kanye nabangani babo bayokudla bonke idina. Bathenga amakota ezinkwa ayi15. Badla bonke. Izingane zambuza uVikizitha ngesikole sakhe ukuthi bafundani. Laba bangani boHlanganisani badumala ukuthola ukuthi uVikizitha wayengazazi izincwadi zoRichards Wright, Richards V. Rive, Peter Abrahams, Mafika Gwala, Mbuyise Omtshali, Wally Serote, John Mareta, Steve Biko, nomavenda Mathiyane, Langston Hughes noVincent Hardings. Zakuphawula lezi ngane ukuthi uVikizitha wayenesontsha ka-Uzithelile noHlanganisani, kodwa yena engenaso isisindo nokwendlaleka kwezemfundo njengabakwabo. Babethi uma bekhuluma uZithelile noHlanganisani bayiyamise inkulumo emibhalweni. uZithelile wayesho manje athi, bontanga, singakhohlwa ukuthi uMafika Gwala uthi, black is when you get off the ride. Black is a point of self-realization. Black is a point of a new reason. Black is a point of no-national deception. Black is a point of a determined stand. Black is a point to be or not be for blacks. Black is a point of right on. Kuthi kusenjalo athi, thina masazi ukuthi uWally Serote noDon Matera bathini. Bathi sebeya ekhaya ntambama uVikizitha wayesebheme wakholwa imfundo kaDokotela Wallace B. Vilakazi High School. Wakulangazelela ukubona ekhaya lapho kwakuqhamuka khona ukuhlakanipha koHlanganisani. Bathokoza abakacelo bebona ingane kaMbhabhadisi isikhule kangako. Kwabanjwa izinyane lahlatshwa ngayo leyo ntambama. Wathoko ngokumangala uVikizitha ebona uZithelile ehlaba. Ngenkathi elandela nendishi uVikizitha wayengazi ukuthi uyaphi. Yena wayazi ukuthi kuzohlatshwa, kodwa wayecabanga ukuthi kuzohlaba umkhulu ucele elekelelwa nguHlanganisani. Kwamangaza ukubona uZithelile ehudula izinyana elibamba ngemilenze nangezimpondo. Walifumba phansi imilenze ingaphambili, wayinyathela ngezinyawo. Wasecela ukuba uVikizitha abambe aye ngemuva ngesinye isandla, bese kuthi ngesinye abambe indishi. Kahle uZithelile uthi sizohlaba sodwa. Asicele oHlanganisani nomkhulu bazosisiza. Ungakhathazeki Vikizitha, kade sasinethwa yizimvula singembathe bhantshi thina, kusho uZithelile.
elungisa ummese. Uvalo lukaVikizitha lwaseluthanda ukumengama. Wayefuna ukubaleka noma afulathele ukuze angabibikho kulo msebenzi. Wayengenasa nokho isibindi sokutshela uZithelile ukuthi yena ngeke aphumelele. Embona ukuthi uyaqhaqhazela uZithelile wathi, "Mbomvu ngane yakwethu, lo msebenzi uphambi kwethu, ngowami nawe kuphela, futhi awuzukusehlula. Mina ngizoyenquma imbuzi, wena uzokhongozela ububende, uyibambe iqine indishi ukuze sidle ububende. Uma wehluleka buzochitheka ububende, sidle ukudla okungaphelele. Qinisa-ke ubambe, sengiyayinquma le mbuzi." Wayinquma imbuzi yajanqula, izama ukuvuka ibaleke. Wayicindezela uVikizitha owakwabo, wambuka ngokuntshontsha, wabona ukuthi inkabi ayilijwayele ijoka. Wathokoza nokho uZithelile ukubona ukuthi iyafisa nokho ukuba nayo idonsa. Bayilengisa esihlahleni, bayihlinza imbuzi bebobabili, uHlanganisani nomkhulu bematasatasa ngezinye izinto. UMakhumalo waboleka amashidi kumakhelwane, wazama nokulungisela lengane yasesilungwini ekamelweni labefundisi nezivakashi. Bamkhuza uHlanganisani bathi uVikizitha bazohamba naye baye kwaStevenson ukuze ayobona impilo yasemajalidini. Akakufihlanga uVikizitha engxoxweni yakhe ukuthi weqile ekhaya, futhi wakuveza ukuthi le mpilo yakhe yasemlazi yayimfikisela isifiso sokuba abhunguke noma azibulale. Ekuzwa lokho uCele wakhathazeka. Wathi kuzofuneka ukuba bamazise obafana ukuthi uVikizitha ulapha ukuze bangalokhu bemfuna emuva. Wacela ukuba uHlanganisani abashayele ucingo ngakusasa ababikele abakwaNgubane ukuthi ingane yabo ikwamkhulu nogogo wayo kwaCele. AbakwaCele bamthela ngenyongo uVikizitha ngemuva kokuba bemkhumulise izicathulo. Amaconsi enyongo ezinzwaneni zikaVikizitha ayeqafuzela, kodwa ingaphakathi lakhe lalizizwa lithatha olunye uhambo. Ukuya kwakhe emathuneni ogogo nomkhulu wakhe ntambama kungakahlatshwa nakho kwakwembule elinye ikhetheni, kwamqoqa kumkhumbisa enye impilo. Isiphandla engalweni naso sasisho ukuthi ukwenye impilo. AbakwaCele bamcela ukuthi inyongo bazoyifutha bese eyigqoka kujakhethi yakhe yesikhumba. Kwadliwa-ke kwabuswa kwaCele, kufika inkosana kaMbhabhadisi. Kwathi sebehamba noHlanganisani, uCele wathi kufanele kwenziwe umthandazo wakusihlwa bengakahambi. Lo mthandazo waphathwa ngu-uZithelile, ocela ukuba uVikizitha abafundele isifundo sosuku, amahubo 103. Kwadumaza wonke umuntu ukubona uVikizitha efunda amahubo. Izandla zakhe ziphenya lonke iBhayibheli efunda amahubo. Wamsiza uHlanganisani. Nalapho esefunda uVikizitha kwaba nokunkwankwaza okuningi. Bagibela ibhayisikili oHlanganisani sebeya kwaStevenson. Kwammangalisa uVikizitha ukubona izincwadi zikaHlanganisani. Bobabili babenza ibanga le-11, kodwa uHlanganisani wayezifundela inkathankatha yezincwadi ungathi akazihluphi kakhulu ngalezi zasesikoleni. Bathi besahlezi, uHlanganisani wathi, "Akunkondloze mfoke, sizwe ukuthi nina nenze njani eMdubane." Thina kasinkondlozi kakhulu eThekwini ngaphandle nje kokulandela oThomas Gray bethi, "Sweet are the uses of adversities, which like a thought venomous and serene, wears yet a precious jewel on its head." Ngenye inkathi silandela oWordsworth bethi, "I wandered lonely like a cloud." Kahle ngapha oThomas Gray noWordsworth abakhulumi nathi noma ngathi. Wena njengomZulu ngeke nje uzule wedwa njengefu. Indabuko nenqaba yethu ayikuvumi lokho. Ngiye ngizwe izinsizwa kumacece zihuba zithi, "Masihambeni siyothenga amahembe esitolo ngoba elami ligugile." Isizungu sokuzula wedwa kanye nokundweza emafini akuyona impilo yethu leyo. Bengithi mina Nkondloza ngezakithi uthi, "Usifuba singungubele."
nyakana sibhobokayo umuntu uyokuzizwa izindaba. Yiphi le nkondlo esho njalo Hlanganisani? Ake ngiyifunde. Kungabe yabhalwa ngudokotela Wallet B. Vilakazi? Cha, le nkondlo ayibhalwanga ngudokotela Wallet B. Vilakazi. Yabunjwa ngobabamkhulu zingakabi bikho izikolo kwelakithi. Bayibumba kanjani bengafundile? Lokhu kuzenza umuntu kanye nefuzamsindo kanye nezifinqo engizizwayo ngiboni ukuthi kwakungabunjwa ngabantu abangayanga esikoleni. Wahleka uHlanganisani wayesethi, vuka emaqandeni ngubani, ukunkondlonza yinto yethu maZulu, asiyiphuwanga ngabelungu. Lezi zibongo zenkosi ucetshwayo zazishiwo zimbongi kwaZulu bengakafika abelungu. Wena njengongubane unobunkondlo nobugago obungadingi isikolo. Yikho nje mina bengithi uzogiya unkondloze ngikubongele. Hlanganani ungakhohlwa phela ukuthi thina esiphila njengabelungu sikhuluma isingisi, asizazi izinkondlo zesiZulu. Kulungile nakhona esingisini ngithi umfowethu uzonkondlonza uqhaba lakhe ngezinkondlo ezinathi ezethu nezikhuluma nathi. Izinkondlo ezinjani nezithini lezo Hlanganisani? Izinkondlo ezinjengezika Welisirote, Jabulani Sibuthelezi, Mbuyiseni Mtshali, Mafika Gwala, Muzi Wenduku, Masuku kanye no Nayiwu Ohasen. Ngobani bonke laba? Uthini Osahon Hlanganisani? Wangithunuka lapho nginone ngakhona Vikizitha. Unawuyi Osahon ungichaza enkondlweni yakhe ehumusheka kanje ngesiZulu. Nginguphangiwe indodana kaphangiwe, futhi kusaseyoba nguyise kaphangiwe. Ngaphangwa, ngagqilaza, ngalinyazwa, akekho nokho osathelwe isu lokubhubhisa ubuntu nomphefumulo wami osadlondlobala. Ngagwetshelwa ukuba ngifele emakatangeli ngecala lami lokuba ngizalwa ngemnyama. Ukufa kunendlela embi zokudoja izimpabanga, kodwa esiside isikhathi kimi ngikulindele. Khona ngiyakuthanda ukuphila, kodwa sekuyanginqoba nokufa. Kulesi simo engisona konje kungakhona yini okunye engingakukhetha? Hlanganisani uyithathaphi le nkondlo? Lo Osahani okhuluma ngaye baphangwa bebala. Sengidiniwe ngukuphila lempilo yethu yobumpukane nobululwane Hlanganisani mfowethu. Ngenyanga edlule ngiye elindelani ngiyohogela izibiba zokuphangwa. Ngathi ngibuya khona Hlanganisani ngafikelwa yimicabango yokudangala, ukudumala nokudinwa. Le nkondlo inaleyo ngalo ebutha isimo soluntu olumnyama eNingizimu Afrika. Wathula uHlanganisani wambuka umfowabo wasedolobheni. Ngaphambi kokumbona wayezikhohlisa uHlanganisani ethi abantu basesilungwini behlakaniphile, bafunde kangcono, bathuthuke kangcono kunabantu basemaphandleni. Kwamfikela manje ukuthi ayikho phela lento yasedolobheni yokuthuthuka. Ithamba babeliphoselwa ngabelungu lalingenakudla, lingenakusasa. Babemenzelani oThomas Gray, oJohn Keats, oT.S. Eliot, uVikizitha. Le nkumankuma yamanembe olwazi lukaVikizitha lwalungeke neze lisithuthukise isizwe. Kwamthusa futhi ukubona iziziba zendangalo ezazibhalwe ebusweni bukaVikizitha. Wazizwa kufanele ukuba amhlenge owakwabo. uHlanganisani wathatha wasethi, Mbomvu, noma ngimthanda u-Ohason, angimvumelani naye kulokhu dangala. Zimbili izinto zabantu abazenzayo uma behlangabezana nezingxaki: bayalwa noma babaleke. Amavaka aphila yonke impilo yawo ngokubaleka. Amanye abalekela otshwaleni, amanye abalekela koPierre Cardin, koFlosheim, koKaduchi. Amanye amagwala abalekela koTeddy Pendergrass, koLuther van Rose noBrenda Fassie. Ngokunjalo amanye amacwila
ebudloveni, odlameni nasekubabula nokuzibulaleneni. Mina angiyingeni le ndlela yavikizisa. Mina ngithi masingabaleki, masilwe vikizisa, masilwe ngakho konke esinakho. Akulona iqiniso ukuthi asinalutho. Sinobuntu nengqondo nomphefumulo. Ngisho saphangwa asiphangwanga umphefumulo, umuntu nengqondo yethu. Umama uLinono wasishiya sibancane wayogana. Thina nengane yakwethu izithelile sazifundisa ukulwa ngakho konke esinakho, ukulwa ngezinyawo, ngezandla nangengqondo. Yikho manje sengifunda ibanga le-11 futhi ngiyezwa ukuthi nengane yakithi iyeza siya kude nayo. Kambe wenzani uMelodi? Hlanganisani. Thina umama akasishiyanga wayogana. Wahleka wathi namhlanje uhleli nathi, uhleli phezu kwethu okwesikhukhukazi. Asikaze sikwazi ukulwa noma ukuzimela nje, kube nento esizenzela yona. Ngibe namahloni ngibona uzithelile ehlinza imbuzi. Mina noMelodi asikaze sihlabe ngisho inkukhu yodwa le. Asikaze sinikwe umsebenzi ongowethu esizowenza ngendlela yethu. Yonke impilo yami Hlanganisani ngeyokubaleka. Khona sengithanda ukubanjwa ngamaqaba njengoba ungibona ngila ngeqile ekhaya. Weqile ekhaya vikizitha, yini lena ongitshela yona? Kubuza uHlanganisani kungathi uyadumana. Yebo ngeqile. Ukuba ngiqana bebengeke bavume ukuba ngize lapha. Ngeke neze ngikuvumele ukuba weqe ekhaya. Alikho ivaka kwangubane vikizitha. Sizobashayela ucingo kweni sibatshele ukuthi ulapha ukuze bakhululeke. Kunganjani siye lapha esigxotsheni sika telefoni? Kungeke kulunge. Ngingabaqala ngokuthini nje ekhaya? Kalufakwa kumama lubuya nodaka. Masingalokothi sihlohloloze inyoka emgodini wayo. Mina ngizohlala lapha kuze kube ngumgqibelo. Beyobe beyini abazali bakho kuso sonke lesi sikhathi? Angiboni ukuthi kufanele ukuba abazali bethu sibaphathe ngalendlela. Kuzothi kushaya umgqibelo bayobe beyini nje. Nami kangazi Hlanganisani, uma ufuna ukuba ubashayele wena kulungile, ungakuzama lokho. Mina ngingeke ngalokotha. Konje uthenga umama wakho ovuthayo. Impilo yami vikizitha ingenza ukuba ngithole insalela kubantu abavuthayo. Ngizoshayela yena umama wakho uqobo. Nginike inombolo yocingo. Bahamba ke ukuyoshaya ucingo esixobeni seposi. Lo angena ngokusheshsha ucingo kwaphendula yena uMamthimkhulu. Wabuza ibuzile ukuthi ngubani okhulumayo. Wayemphendula ngomoya ophansi uHlanganisani ethi, mama, ngithe nguHlanganisani ngubani, indodana kaLinono mfowabo ka uzithelile. Pho ngingakwenzelani ngoba ngimatasatasa kabi? Kungabe ufuna ukukhuluma noEthunjini noma noMelodi? Nangu noyiso kaEthunjini eduzane. Ufuna ukukhuluma naye? Cha ngiyabonga mama, ngithanda ukukhuluma nabo kodwa ngifuna ukukhuluma nawe uqobo. Kulungile ke shesha, khuluma ngoba anginaso isikhathi. Uthini ke Hlanganisani? Oqala ngithini njani mama? Usho ukuthi ngishayele ucingo Hlanganisani ukuze ungibuze impilo. Kunganjani ukuba ungene endabeni ukuze ungangichithi eningi imali, ikakhulu ngoba nakho ushaya esigxotsheni? Yebo ngizongena endabeni uma umama esengitshela ukuthi baphila kanjani wase engibuza impilo nami. Ngenxa yokuthi nakho nimatasatasa, kunganjani ukuba ngikushayele ucingo uma usunesikhathi sokuxoxa? Ngingakushayela nini mama? Kahle Hlanganisani, thina lapha emadolobheni singabantu abahlala bengenasikhathi. Kunganjani ukuba uxoxe noMelodi noEthunjini? Ngiyabonga ukuba ungivumele ngikhulume noMelodi, kodwa mina bengithanda ukuxoxa nawe. Sengikutshela okokugcina Hlanganisani, nangumalume wakho ungaxoxa naye. Naba noEthunjini noMelodi ungaxoxa nabo, kodwa mina anginasikhathi sokuba ngixoxe nawe. Angazi noma ngimbize yini omunye walaba ukuba bazoxoxa nawe. Ungebabize abantu abangekho mama. Ungazami ukubiza uEthunjini ngoba ngeke wazi ukuthi uzombiza kanjani. Futhi mina naye sesixoxe kakhulu. Nixoxe kakhulu, umbonaphi uEthunjini? Kubuza uMamthimkhulu kuzwakala ukuthi usephefumulela phezulu. Akasheshanga wamphendula uHlanganisani emangazwa ukuthula. Waphinda uMamthimkhulu wathi ngibuze ukuthi umbonephi nini uEthunjini Hlanganisani? Izimpendulo zombuzo wakho bekuyingxenye yengxoxo ebengikuphathele yona. Nakho awunasikhathi. Uma ungangenzela isikhathi ngeviki elizayo ngizokushayela ucingo bese sixoxa kabanzana ngezinto eziningi. Ezinye zazo ezingayimpendulo yemibuzo eminingi onayo ngoEthunjini. Okwamanje ngingathi ungakhathazeki ngoEthunjini ngoba mina angingabazi ukuthi uhleli kahle lapha ekhona.
Isiyangiphelela imali mama. Sengiyoshaya ngeviki elizayo. Yisiphi isikhathi? Nginike inombolo yaleso sigxobo hlanganisani. Yima ngizokushayela ucingo ukuze sixoxe kabanzana. Ngiyazi ukuthi kuyahlupha ukuxoxa ngokufaka imali esigxotsheni. Wamnika-ke inombolo uhlanganisani waselinda. Akuphelanga mizuzu lwakhala ucingo kodwa walubuka nje uhlanganisani. Kwathi selukhala okwesithathu walucosha uhlanganisani. Lezwakala izwi likaMamthumkhulu ethi, nguwe loyo hlanganisani? Bese ngithukile ngithi usuhambile. Sengikwenzele isikhathi sokuba uxoxe nami noma umsebenzi ungavumi. Uthini-ke? Bengithi ningazihluphi ngo-Isethunjini. Uyaphila ngokwenyama noma isimo sakhe singagculisi ngokwengqondo, ngokomphefumulo nokomuzi. Ngiyathanda ukuba nokho nikhululeke futhi ningazami ukuba nimphazamise ngoba usesikhathini esihle sokwelulama. Elulama ebekade ephethwe yini u-Isethunjini hlanganisani? Phela u-Isethunjini ubegula kabi. Ukuba akatholanga ukwelashwa benizomeswela. Angikuthandi lokhu kudlalela kwakhe ngasezifisweni zokuba azibulale. Azibulale ngoba kwenze njani hlanganisani? Yini lento oyikhulumayo? Lento engiyikhulumayo yinto engiyithole engxoxweni yethu nowakwethu u-Isethunjini. Yena sesimlaphile wagoduka wayaphi hlanganisani? Angikakwethembi ukuba sengingakwenekela lonke udaba. Sithe siqala ukukhuluma wangibuza ukuthi ngifuna ukukhuluma no-Isethunjini. Lokho kungiziswe ubuhlungu ngoba ngibone ukuthi ngikhuluma nomama onamaphosiso. Livavekile ithemba lami ngawe. Angikho-ke esimeni sokukwethemba ngayo yonke indaba ka-Isethunjini. Ngizocela ukuba nokho ningamphazamisi kulezi zinsuku ngoba uma nimphazamisa nizomeswela emhlabeni. Kahle ungizwisa ubuhlungu ngane kaLinona. Ayikho into engingabenzeli yona abantwana bami. Ayikho into eyenza ukuba u-Isethunjini angenze nje afane anyamalale ekhaya bese kufona izingane zasemafamu zingethusa ngalendlela. Asizona izingane zasemafamu thina mama, sizingane zakho, izihlobo zakho kufanele ukuba uzithande, uzivakashele, uzivulele nomuzi wakho. Lokwemboza nokukhiphela izihlobo ngaphandle kubondisile abantwana bakho. Kwabenza ukuba babelula ngezindlela eziningi. Kodwa njengoba ungenasikhathi sengizokushayela ucingo ngesonto elizayo. Ngicela ukukhuluma noMelody ukuze azi ukuthi sikhona. Angivumi ukuba angavumi ukuma yedwa emhlabeni ohlala uyinqulunqungu ubabuza abantu ukuthi bami kuphi bayidudula nobani impi yale impilo. Wadideka uMamthimkhulu. Wayewazi wonke amagama ayekhulunywa kuhlanganisani. Kodwa wangazi ukuthi ithini lengane kuyo. Ukugeleza kwalamagama emkhondweni yenkulumo kaDr Mdlaloso kwamthunuka wafikelwa ngamahloni, indumalo nokudangala. Wabiza uMelody. uMelody wajabula ekhulumela phezulu ehleka kugcwala yonke indlu. Wayezwakala uMelody ethi angazi ukuthi uthini. Thina lapha eThekwini asilo. Awu ngilwe nomfana angazi nje ukuthi ngingamqala ngaphi umfana. Ngingathini nje izwe ukuthi kade ngilwa nabafana. Ngizocela ukuba umkhuze udade wethu uthi angalwi nabafana. Thina bakwangubana asizona izilo. Angisho ukuthi siyabaleka, ngithi nje asilo. Khona ngiyavuma ukuba lempilo ngumzabalazo wokulwa ngaso sonke isikhathi. Kodwa ngikholwa ukuthi nathi bantu besifazane kufanele silwe. Uphi u-8? Ubani? Uvuyizitha kaMalini lelo. Senimethe lelo gama, mina nizothi ngubani? Kulungile, ngizolicabanga elinye igama uma leli likaMelody ningalithandi. Ngibongele ngane yakithi ukuba ungikhumbule nami. Yiza mina ngingazange ngikubhalele. Ukhonze-ke uzithelile. Uthi kuye sesohlangana emncintiswaneni wabasubathi. Ngiyabonga Mbomvu.